Ngeke bafowethu. Hawu. Uyiqala ngaphi lento? Ithini ipassword yokuvula lesiko angeke. Hayibo lo muntu obophelayo bethe umlomo. Bekhokha umlomo. I-message le. Into ethi hamba osebenza usalala udlizini. Uyabona ucabanga ukuthi uvula lesiko uficakala uzama ukuvula athi unesibindi. Uziyavula unesibindi awuboni value unesibindi. Uziyazivula nje ukusho ukuthi nawo amandla. Unawo amandla okuqala ungahamba osebenza. Ngoba unawo amandla. Uqaqaqaqano nawe udinga ukuboshwa lento oyenze udlizini kwala endlini. Hayibo bafowethu hawo. Uyiqala ngaphi ifindo laso vasilahlanga mfethu. Uyiqala ngaphi lento bafowethu lento. Ngathi ngaze libophe nje uqaqo udlisimo nawe ufuna ubophe kakhulu nawe. Uzucela bakudonsise ubone mawukhami ingubo yokulala. Ucela umakhelwane bekubambise kahle. Lithi uzofaka isilinga. Ngeke uzivule lesiko ngoba ulambe kakhulu. Ya uma ulambe kakhulu la ufike kuboshwa kanje uvela uquleke. Phela amandla ungavula kanjani la ngamandla okugcina. Uvela uthi